Greetings to you all. This is Umkhulu Dlangonyezi ngonyama Abalozi impande egawula ezizweni. So namhlanje ngizokhuluma ngomlozi. Abalozi abantu abaningi, group of people. Umlozi umuntu oyedwa. Umuntu abantu. Umlozi abelozi. So into ecishe ifane ukulinganisa kwezinto. Uyabo? So namhlanje umlozi mengithi ngiyawembulela abantu namhlanje umlozi amadlozi asemazweni afele impini kubangwa indawo kubangwa izinto eziningi ezingamagugu kubona so izinto ababeyibanga izinto nje like amasiko izinto zabo ababeyithanda abakhishwa kuzona uyabona kubanga zonke izinto ezikanjalo kuze kuneyinkolelo ezahlukahlukene eziningi izinto ezenzakalayo manje nezinye ezibazintsha abantu abazimbulayo ukuthi namhlanje sile ekhaya sesifanele senze kanje uyabo le ekhaya sesophila kanje so iyona into othi namhlanje ngikholelwa kuyona uyabo. So namhlanje iyona into engizocacisa kakhulu ngomlozi ukuthi umlozi abantu abempi abantu abafele impini eintabeni semanzini semfuleni so ingazo zonke izikhathi kunabantu abanemlozi waphansi nomlozi waphezulu so ziningi izinto ezenzakalayo sime ngithi waphezulu ngisho entabeni hayi le eindaweni ezahlukahlukene ezingenasidingo so intaba leyo umlozi waphezulu loyo umlozi waphansi semanzini amen semanzini sehlane zonke izinto ezikanjalo. Number 1 idlozi lomlozi alihluphekisi lifuna into lize lithole noma ngabe yini leyo izoyithola leyo nto leyo iown leyo nto leyo ihlale kuyo angeke wena ngane yomlozi wahlupheka umbethe lo moya ngoba lo moya uvula la kuvalwe ngakhona uyasondeza uletha amandla uletha injabulo uletha isinkwa labantu babephuma behlela impi yabo nengane yali yayihlelela nawe uthi mawubona ngempela ukuthi izinto zami ngithi ngayizama kodwa into ngcine ngiyitholile idlozi lomlozi lelo liyaziveza ngezinto ezikanjalo ukuzibuze nakuthi mina ngifike kanjani la nawo kungena la ungangena khona ngqonqoza la ngingqonqozwa khona so unjalo ke thokozani bayede. Number 2 idlozi lomlozi alihlali nanoma isitha lisha lisichithe nje liphele isitha liyakuzwa leli dlozi ukuthi awulungile wena likuza ungena ngisho ungangena endlini umuntu onomlozi uyakuzwa ukuthi lo muntu ngeke akathembekile noma kholo moya omembethe lo muntu lona unento kumele ayikhiphe kuye ngazi ukuthi ungakhuluma idlozi lomlozi alikwazi ukuvala alikwazi ukubamba inhliziyo liyayidedela ukuthi lento engifuna ukuyisho ngizoyisho futhi manje futhi anginandaba namuntu ukuthi uzothini kodwa ngibona into ethize kuwena kunento ohamba nayo noma ethi umuntu mayiphuma azathi umuntu ubani lo uyabona ubani lo uthi siyazi ngibona ukuthi nokuthi hayi ngempela kunjalo. 3 ekhaya unokugqoka ukuhlanganisa ingubo engahlangani faka ijezi kushisa ugqoka nje izinto snacks awunayo fashion ifani so hard to wear uvela uthi hayi anginandaba ngiright mengi nje so okukhombisa ukuthi labantu abakwembethe abantu bakudala abanandaba na yonke lonto leyo bona nje they want to live life and hustle and do whatever so idlozi lomlozi njalo alikufaki nje kwi-fashion alikufaki nje kwizinto ezizika aziyazi lonto leyo ingakho nje uma uzobona into enjalo uba nenhliziyo encane uthi hayi anginandaba pho unani bongibukayo ngiyaphila ngiyaphefumula so idlozi lomlozi linjalo into enjalo nje. Number 4 angeke uzuhlebe nomuntu onomlozi because umlozi uyakwazi ukubona ukuthi kunento ade uyisho wena njengoba uphumile ufike wathi kasibani bani idlozi lomlozi liyashesha ukuhogela
kuyasho ukuthi abantu ababehlala kakhulu emahlathini, uyabona, bayakushesha ukuzwa ngenhliziyo, kusebenza kakhulu inhliziyo nomqondo nephunga. Ziningi izinto ezenzakalayo kumuntu ombethe loyo moya. Wona umlozi uphila indlela yayo, uyabona. So angeke ngempela uhlebe ngomuntu onomlozi, ngoba umlozi uyakutshela ukuthi wena noZinhle uzubona ukuthi uzokhipha ngisho igama, wena noZodwa kade nihleba ngami lapha kaMkhize, uyabo. So uzubuthi hayibo, ngoba phela nangikushiyelana nje utshela oba into enjalo, uyabo. So ziningi izinto ebonakala kumlozi, uziveza ukuthi mina ngimkhulu, ngisho kuthiwa kungenzakalani kodwa kusalayo ngizogcina ngazi idlozi lomlozi lelo, uyabo. Ziningi izinto ey'vela. Number 5, umlozi uthanda kakhulu inyama. Inyama yakho uma uthi mawuyipheka ingathi ingaba negazi dlela thizeni, medium rare, uyabo, half cook, into ekanjalo, ukuze leli gazi ligijime kakhulu, uthola amandla, nawe uthola amandla. Udle inyama, ukudla yakho ngathi ngaba nenyama ngazo zonke iy'khathi mohamba nedlozi lomlozi, ngoba kunama-rituals akhona nakhona adinga kakhulu inyama. Isithebe sibe khona, kube khona iy'nsizwa, kubungazwe, kuhlangane, kudlelwe ndawonye. So umlozi awona umuntu uthi ayi ngeke ngizodlela ngedwa ekamereni. Umlozi uthanda ukudla phambi komuntu, ngathi ungahlala phambi komunye umuntu nidle noma nishere, awukwazi ukuncintsha umuntu yapha, yabona, isandla sakho siyamukela. So number 6, idlozi lomlozi communicates in sounds. Sometimes you will feel like unento ekhalayo kodwa uyabona ngazo siyinyoni, ngazo sehlathini, ngazo thi wedwa kulelo hlathi lelo akho umuntu. So idlozi lomlozi lizokhuluma ngama-sounds, ngoba vele kudala empini babe communicate ngawo ama-sounds, babenze balingisele iy'nyoni, uzukuzwa ukuthi lo muntu usibanibani lona, uyabona, ungapha, lithi ngingapha, woza ngapha. So nawe njengoba usukuzwa into enjalo, kumele usenze ukuthi okay usendlini, shuthi kusendlini, uyabona. Uma ukuthi uzwa ama-sounds uphambi nabantu, zama ukuqalaza, mhlawumbe ungabona umuntu omaziyo, uyabona, iba nokuqalaza, iba nokubhekisisa kuleyo ndawo osuke kuyona, right? Ukuze u-understand, ugcine usuwazi umlozi ukuthi ufika kanjani, ngoba uyaqhuma ngisho kwi-roof, uqhume ngisho emsamo, kube ngazi ukuthi khona i-movement. Njengoba nje ngizonikhombisa like, yabo, naye impempe yami, umlozi lo, yabona. So ila ngibiza khona amadlozi amasengiphahla, yabona, sengiphiza izalukazi namakhehla, ngithi abantu abadala, I'm here, yabona. Kodwa phela guys angiyenzi lento, but ngiyasho nje enjalo. So yeah, kumele ube nempempe eziningi, zingabi nje kanje. So this is my first one. So mele zibe zihlukahlukene noma zingabe ngawusisi, because even inyoni ayifana ngithi nyazi. So nempempe zina kumele zifane, fanele usemose emsamozo phishisa impepho uyishaye zonke lezi impempe lezi, bese uyathakazela, ushithakazela isibongo sakho, ukhulume nedlozi lakho, ukhulume namalusi. Then ke bese kubeza uqhuma ke endlini ke, bese kukhona lesanda abayiqhamuka ngayo. Then bese ke iyathusa, yabona, iyathusa shame ungakajwayeli, iyathusa impela, like ukuthi hey ucimeze bese futhi uqalaza uthi hayibo kwenzakalani, yabo. Kodwa ke uma ukuthi khona umuntu osokwaku-understand njengoba nami ngizoyimchaza ukuthi hayi vele wehlisa umoya, ungakhathazeki, iy'nsizwa lezo ey'khazimulayo, thokozani. So number 7, idlozi lomlozi ngisho ngahlala kephi lizokususa lapho, alihlali ndawonye idlozi lomlozi, ngoba lisempini, li-attract-a kakhulu izitha, ngoba linamandla, li-attract-a kakhulu nemoya. So uhlezi uxabana nabantu, kuyaliwa ngapha, asuka lapho uhlale for 3 months,
usuyabona, usuyathutha futhi lapho usuhlala nomngani wakho, usuke umngani wakho uze. Idlozi lomlozi nje alinayo indawo, alinayo indawo. Hlampe hlampe lingase melinendawo liyokuphuphisa ukuthi abona-ke la asisahambi la, sizohlala la kuze kube isikhathi esingaka. Kodwa nje angifuna ukuqamba amanga, idlozi lomlozi guys liyamashisana nje, alihlali nje ndawonye, liyashesha ukucikelwa indawo. Liyakwazi ukuthi okay, ngathi senginezitho ey'ningi ngala othi ngikwelele ngapha la ngekho khona izinto, angaziwa umuntu khona, lifike lihlale lapho. So nje liyamashisana idlozi lomlozi guys. Hayi, hayi, uyamasha ngempela, akekho futhi uyaduma, kube ngazi uyi-celebrate. Hawu sibani bani, angizi lento yakho, hamba uhlala, hamba uhlala, hamba uhlala. Ayekho umuntu ongakwazi. Umuntu onedlozi lomlozi ngiyacela ukuthi emakhaya angatatazeli ngoba uyayiqhumela, idlozi linamandla. Awuphakami ngendlela embi, awenzi izinto ezimbi umlozi, kodwa usukele, uyithulele. Akulona idlozi elisheshe lilwe nomuntu, liyakunikeza isikhathi nengalo bese liyakunqoba-ke. Nawe ubone cha, lo muntu unginqobile, lezi zinto ayeletha kumina hlampe it's been 10 times more ukugadla umuntu. Lezi zinto mase zibuya seziphinde kaningi, zize zikulalise phansi. Ngobani? Idlozi lomlozi likunikela ingalo. Wabona lo muntu akafi, lo muntu akaguli, akwenzeki lutho. So leli idlozi lomlozi liyinkinga kakhulu. Ngiyacela namhlanje ukuthi ubhekisise indlela yakho, ubhekisise umoya wakho, uthande idlozi lakho, ulalele ngempela. Uyabona? Bayede. So thank you for watching. Keep on subscribing, keep on following me, and I'll keep on sharing my knowledge and my experiences. So have a good day, have a good week, have a good night, have a good sleep. Thank you. So guys, don't forget to like and subscribe. This is Umkhulana Ngonyezi to remind you, Ngonyama Abalozi. So ngiyithanda kakhulu, ngothando olukhulu, ngiyakuthanda. Makwande nawe uthola ulwazi kuze kube ingunaphakade kukhanye njalo. Bye.